no way ukuthi wena ungathi ungekho uLebo afuna ukuzenzela okunye. Makunjalo usisicharity ngenze ukuthi insindiso yakhe wayithatha ayi-adapta kuma. But ke ngokuhamba kwesikhathi wabese uyayiconverta ayisekho ku-PowerPoint uyifaka ku-PDF. In other words, akunamuntu ongeza azocorrupta le PDF yami. Angazi ngizongizwa ngenyilanga. Mara ngizongizwa ukuthi ngiyaphi. Uma mTDK angasekho. Wena you'll carry on because why converter wayenza yakho nawe ngezinto. Nami ngiyayithatha ngiyenza eyami. So okusho kona ukuthi I'll go by the principle whether uma usekhona of akasekho. Actually uma asekhona, once I take ownership of it, then it belongs mine. Uma uneyakhe ngeneyami insindiso. Ngizongizwa. Angizwa manje. Manje ngiyakhuluma i-church politics. Church politics. Sisikelina sondelana phambili. So manje uzoyiqina impilo yakho. Você